Wengenze ukuthi kuvele ke indaba ezingezinhle sokudlula ke emhlabeni kaSphiwe ke Mkhonza. Isilo kudlula emhlabeni isihlabani seKaizer Chiefs. Isihlabani somdlalo Sphiwe Mkhonza leminyaka ngo-45 owagqama ke kakhulu edlala ke kwiKaizer Chiefs. Udlulile ke emhlabeni ngokwembiko, udlule ke esibhedlela namhlanje ekseni. uMkhonza kobe buyaziwe ngoDr Mnandi belihlaziya ke noma kubehlaziya imidlalo ke yePSL. Ngale kwalokho kwebophinda vele ke nakwi-soccer zone noma ethule ke wezinhlelo uAndile Mncube. Uhamba nje emhlabeni uMkhonza uke wagula ke kabi ke wenganza waphinda ke walulama, kanti ke ubezala ke Springs goal. Izindaba ke lezi esabelele enkundleni zokuxhumana, abantu abaningi sebeqalile ke bayakhuluma ngazo. Fisa ukuthi ngizovo lakho noma ubona ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba, hlala phansi ku-comment section.